Magolide, ngixolisa ukuphazamisa, ngifuna ungizwe kahle ukuthi ngithini. Yayizwa leyo nto leyo. Ngilalele. Mina Magolide, angihubisani nokuthi yena umthandeni uwenza kahle kulokhuzana kuma-online. Mana-ke siqale silungise la nophunyuka. Leyo nto leyo into uyavuma wena mana angisho futhi ngithi mina uyavuma wena uthi umthandeni ku-Spotify wenza kahle kunokhuzana. Uwenza kahle vele umthandeni ku-Spotify. Nophunyuka ngithi mina uyavuma yini wena ukuthi umthandeni wenza kahle kunokhuzana ku-Spotify? Yebo, umthandeni wenza kahle ku-Spotify. Yini mana nophunyuka yini eyenze kahle? Ingoba vele udlala wonke umuntu, umculo wakhe u-accommodate wonke umuntu, 2000, 80s, 90s nani. Ngithini mina kuwena ngithi ukhuzani ukuze umculo wakhe sikwazi ukubanga nalabantu kufanele edlale umculo wesimanje manje sikwazi ukubanga nalabantu. Siyathanda nayo-ke into lalela nayo-ke into engingayifuni wena awungezwa nophunyuka wena ngokusupport angisho ukhuzani uyabona Magolide umnandi umculo kakhuzani umuntu akawudlale vele endimeni ekhona but umuntu ozalwe manje angeke uzwe ngoba ucula ngezinto ezideep yezwa nakuya umnandi umculo wekhaweleni but udinga labantu abadala. Magolide, ngifuna ungizwe kahle. Uyabona musukhuluma le yokubanga eyokubanga ngingeneke kuyona when it comes to umculo. Uyabona? Mina uthi nise ukhuzani akashintsha istyle sakhe ngoba funeke bangisane nobana angeke ngize ngisho le nto. Mina manje umculo nobuyi competition nophunyuka angisho mina ukuthi ukhuzani akabangi. Mina bengihlaziya indaba ka-Spotify. Angisho mina ukuthi ukhuzani ungaphansi ngokucula kumthandeni. No. Ngithi mina into eyenza ama-Red Nation esishaya yingoba iqhawe labo licula umculo accommodate wonke umuntu. Iqhawe lethu licula international. Right Magolide mayisishaya angithi ilokhuzana yabo nabo right mayisishaya. Mina into engisho kuwena ukuthi ukhuzani umculo wakhe akawuchumana wena Dlove yabona Jiyani awucontrol Ronaldo nje yasiphi isikhathi leyangoma uma uyilalela uyidlala kahle. Nophunyuka ziningi izinto ongayiqhathanisa nokhuzani nomthandeni but la ku Spotify ngoba ukhuzani ingoma akayicula ngiyakutshela namanje ingoma akayiculayo nengane yakho ozoyizala wena nengane yakho esikhona angeke beyizizwe esikhathini samanje lezi ngoma ezicula ilamaqhawe akuyeyedwa ukhuzani osashaya leyo ngoma lo yamculo kakhuzani ufuna thina esibadala oqale ucula ukhuzani qala ukucula thina sibadala angeke lama 2000 amanje lo mculo oculwa abafowethu uma besazoqhubeka nalendlela bewuzo so wena usebenzisa ukuthi wena ukhuzani iqhawe lakho kubeke eceleni lokho nami ukhuzani iqhawe lami njoba ngikhuluma ukhona uyangezwa bakhona abalandeli bakhe akunandaba nalokho into engiyikhulumayo ilento engifuna ukuthi wena uyazi ukuthi umthandeni uphumile kulowa mculo wamagolide nalo ayewucula wangena emculweni wamanje nangu Ali Mgube ufeaturing uMenzi no angazi uMenzi nobani akamfeaturishile kule single yabo kule EP yabo yabo wazongena kwisimanje manje wasuka kuleyo liyakhamba nombiza elicula uthi ukhamba lifuze imbiza yabo wazolandela istyle. Mina ngizama ukubekela wena ukuthi angisho mina ukhuzani ungaphansi kamthandeni ngokomculo umthandeni usukile lapha wezenda endimeni yomculo esisebenza esikhathini samanje. Ngeke mfethu Magolide ngeke ngempela uyolalela ungene ngo Spotify uyolalela into osacula into esidala esinje sathi angisho mina Blue Nation ukuthi umculo kakhuzani awukho mnandi
shuthi nina aningezwa nifuna mina ngilalele nina ngiyakuzwa amagolide njengazi amagolide lento uzanayo kahle amagolide lento mfowethu lalela noPhunyuka sizwe ngithi mina umculo kaKhuzani ngathi awungizwa magolide ngathi awungizwa kahle wena ungangizwa ngathi awungizwa kahle magolide ngilinda amagolide ngikuchazele and ngicela uma ngikuchazela ungangeni emlonyeni ngoba uthatha ungiphazamise ngingakaqedi ukukhuluma uyayizwa leyo nto leyo ngithi mina ngithule futhi ngikuphe uzosho wena masuqedile yes umculo kaMthandeni okay ngithi mina awufaka umgibe lapho nje mana awufaka umgibe lapho nje ukhipho yedwa la la umgibe ukhona nje umgibe uphakathi umgibe nje yabona ke rush hour naba abantu abangena ngokuconnecta naba we-rush hour naba abantu abangena ngokuconnecta uyabona kabona ukuthi umgibe ukhona kodwa umgibe kade ngenile la noPhunyuka manje noPhunyuka awungitshele wena manje noPhunyuka awuye-rush hour ngo-rush hour rush hour wena loPhunyuka awungenza umo-director la khona ngizovala labantu ngifuna ukukhuluma noPhunyuka la noPhunyuka yini wena okhala ngayo okay magolide into engisho mina ukuthi uMthandeni akafuni ukwenza leshishe style esihambisana nerevolution yamanje manje ngolalela uPhunyuka lokho ekhuluma into rush hour khuluma noPhunyuka wena Sizwe wena uma kancane wena awuma kancane wena uPhunyuka awuvale naye nini mic man wena uPhunyuka musa bakho uphika into nawe soba nawe ngoba uyayazi into oyiphikayo so noPhunyuka ubheka ubala noPhunyuka ushonisela ilanga ndoda noPhunyuka ayishonisela ilanga asivaleni le topic mina bengizama ukuhlaziyela wena lapha ngendaba kaSpotify ukuthi uKhuzani ngiyakutshela mina ngumlandeli kaKhuzani uKhuzani futhi ngiyamthanda ngeke uthole ngelinye ilanga sengithi ngikusupport uMthandeni mina ngiyohlezi ngisupport uKhuzani ngoba uqale ukucula ngikhona indimeni washaya umculo loya ngaweseka yes kwafika isimanje sama 2000 ukuthi umculo manje usushintshile abantu sebethanda lo mculo lo angisho mina ukuthi uKhuzani ucula into engaphansi kunekaMthandeni uMthandeni ubalekile entweni ade icule ebhedayo wazongena emculweni wamanje wasebenza ngesimanje manje yabo hayi ukuthi uKhuzani ngithi mina ungaphansi kaMthandeni ufuna ukungizwa hayi inkinga ufuni ukungizwa and ngibonile ubuse groundini ngathi mhlawumbe uke washaya uthi mina uKhuzani nama ngisho ukuthi na uKhuzani mhlawumbe ungaphansi noma kanjani kumthandeni yabona lana into ibithi uma sithi uma lana into ibithi uma Sizwe Mfethu yazona Sizwe Mfethu uyabheda wena hayi uyabona mfowethu ngane encane awufana noma uzenzela usizo nabo siqiniseko ngenile la noPhunyuka uyawazi amagolide abeculo uMthandeni i-album yamagolide uyayazi ngiyakhumbula iyafana nalama album amakhotha ngqoko iyafana namakhotha ngqoko awafani okay uma esuka lapha ngithi wabona umculo wakhe uqalile washintsha lapha ezokhipha ini angazi noma ubisi noma yini kodwa into enobisi ye-album yayikhona wazokhipha le album le elandele iParis magolide ngicela ukuthi ungizwe mfethu ungangikhathi ngisakhuluma inkinga yakho mfethu vele ungikhathi ngisakhuluma yazini ngicela ukuvele ngiyeke manje ukukhuluma ngoba kuyafana vele ngizokukhuluma ngizama ukuchazela ukuthi lento mina cha shono wena ukuthi wena ukhalaza ngani yini wena ukhalaza bese wena ngithi mina uzobona nje uzovela eParis rush hour ngisakhuluma uzobona ngithi mina angali mina ukuthi na uMthandeni uwenza kahle vele kuma online umculo wakhe uhamba kahle ngesimanga sokuthi ufike washintsha istyle uyabona
vele uKhuzani ngeke azabambe ngesitayela lesakahamba ngaso njengamanje uyabona ngoba uKhuzani usahamba ngaloshini wayehamba ngawo olokhuzani omdala yabo ukubani kuthi uKhuzani ufuna ukuhuba mhlawumbe umthandeni mhlawumbe naye ngabe kade washintsha wangena kulesi sitayela lesi sikaMthandeni kodwa uKhuzani ngokucabanga kwami uma ucabanga kwami leso style mana phela ayabona bafethu hayi unophunyuka usikhala awuqhubeke yini ngaphansi kahle nophunyuka kanti ngeke ngize ngiqede ukukhuluma mfethu hayi lana mfethu uMagolide bekuthiwa lana uma sithi thina sibaningi singama-population why singaveli la kuma-online ku-top 10 yabo wafika wayichaza wena lento le ukuthi umthandeni vele udlalwa abantu bonke umculo wakho accommodate bonke abantu so uKhuzani udlala lezi ngoma lezi ezithandwa yini Magolide nathi angitshebona that's the reason why mhlawumbe singaveli la yayibona kodwa khona ukuba abaningi vele sibaningi baningi ama-Blue Nation mina ngikubheki ama-Blue Nation manje lento leyo ukungisa ukunyuka ukunama-Red Nation but umculo kaKhuzani awudlali kaMthandeni awudlali ama-Red nibaningi impela nami bafethu ngiyavuma ukuthi nibaningi kodwa into engikhala mina ibuphi ubufakazi bokuthi uMagolide nibaningi kunathi ninabo lobo bufakazi nabo osiqiniseko bekhuluma Magolide ubufakazi bokuthi ama-Blue Nation maningi nama-Red Nation ninabo lobo bufakazi bekhulume mfethu uyeke lento yami noMakhuzana no ubuningi bama-Blue Nation imali kaMgodi abukho ubuningi babo ufike kube oyedwa bese imali yenza ukuthi bebe baningi finish and clear ngizoma lapho ngobuningi babo imali kaMgodi kuphela bona ubuningi babo lobo kuphela bukho-ke obunye ubuningi babo makuthiwa manje babaningi kuzofika kuzoba oyedwa bese kuba imali kaMgodi-ke sekuphelile ubuningi babo imali esuke imali kaMgodi wena sizwa usithusi ingqondo yakho vele wena sizwe vele usithusi wena uPhunyuka ungamlaleli sokwethu isizwe ngokushoyo asinendaba nayo no mina into engikhala ngayiyodwa ukuthi ngalesa sikhathi iqhawe kade likhiphile nifike nina naphusha i-agenda yokuthi nifuna ukuthi ingoma ishaye imiliyoni ngo-1 noPhunyuka wena uPhunyuka yeka indaba kaSizwe yemali nani ayisebenzi indaba yemali nani ayichazayo nomthandeni imali unayo mina ngikhuluma ukuthi singaba abaningi ubuningi babantu abusho lutho into ebalekile ukuthi umculo wakhe loyo mculi udlalwa yileyo nation noma udlalwa yibo bonke abantu accommodator wonke yini umuntu so nina nifuna ukuvuma lokho kuphela yabo wena uma understand leyo nto umculo uzo-understand uyeke ukuya ngesupport ukuzamvele ngeke nawe Magolide usungifanisa njengosizwe manje leyo nto angaze ngiyiphike mina usuwenza ngazuthi umqondo wami ufana nokaSizwe manje ayikho into engiyiphikile mina kule nto oyikhulumayo lento uma uyikhuluma mana-ke bhodi awutshele mina yini wena ofuna ukuyisho noma oyiphikayo Magolide ngishilo ngathi na wena uke waba seground iground alisho lutho noPhunyuka wena tshela mina ukuthi wena okuphikayo yini ayimiyeke Magolide uzonyukelwa i-BP lo muntu ayi weMagolide uzoxoshwa ngale wena ama-Blue Nation bazokuxosha into abasenza hayi bazomxosha uMagolide abafawoli bafethu isiqiniseko fowethu asinike usiqiniseko ithuba isiqiniseko fowethu over to you usiqiniseko sakhona nje Mvelase usabhema ihabhi-ke lo muntu eyi eshe nika nangumgebe bakhona nje bonke labo bantu la ayi
Yabona bafowethu, angeke siye phambili futhi ngeke abaculi belazi iqiniso uma sizoba abalandeli abangafuni ukumela iqiniso. Yabo? Lezi duphunga nje ezithi ngizoxoshwa nani anginandaba naleyo nto mina. Mina ngayilandelela umculo ngokuthandwa yimi nenhliziyo yami. Anginayo umuntu okumele ngiyomkhotha izinqa ngiyomkhothela ukuthi kufanele mina ngikhuluma into ethandwa uyena. Yabo? Umculo mina ngiwulandela ngendlela yami, ngento engiyibonayo mina ukuthi le iyiqiniso. Mina angeke mangigxeka into eyenziwa uKhuzani ebhedayo. Ngiyigxekela ukuthi ngifuna ukuthandwa ama-Red Nation ngoba ngeke ngisebenzele leyo nto. But iphutha engisuke ngilibona oku-right ngomgodi engisuke ngikubona ku-right. Okubheda ngo-SK ngiyokusho nje ngithi kuyabheda lokhu. Kuyobe kushiwo mina, kuyobe kungashiwo abanye abantu. Insizwa, ke sibonge nathi-ke bakithi sizinsizwa ey'khuluma nje, zingancithezi. Ake sibonge labaculi bakithi bakaMaskandi. Abomculo baThomaskandi ngiyajabula uma ngibona ukukhula kangaka mina ukuthi wawazi nje ukuthi ngalezi y'khathi uyobona abaculi bakithi bakaMaskandi behamba phambili ko-Spotify i-top 10. Ngoba phela le-top 10 icacisa ngokusobala ukuthi njengamanje ezikhathi uMaskandi umkuphi. Lana-ke akusebenzi imali ukwenza. Lana nje ingoma edlalwa i-South Africa zabantu bedlalela ku-Spotify. Lana kuphushwe muntu. uNkulunkulu wamshembe. Naba abahleli bemcimbi bayibonile kodwa lento lena ukuthi Spotify nayo i-top 10 yama-artists kaMaskandi ahamba phambili eSouth Africa. Number 1 laphana phezulu ngibona uMthandeni. Number 2 wangena uLimit. Number 3 wahlala uMenzi. Number 4 wahlala uMshini Wemali. Number 5 wahlala uMafikizolo. Hey. Ubani kompu number 6 wahlala uSminofu. Number 7 wahlala uMzukulu. Ubani number 8 wahlala uMjolisi. Number 9 yahlala iNkosi yaMagcokama. Number 10 wahlala uNavigator. Top 10 yabaculi base-South Africa bakaMaskandi abahamba phambili. Abanye-ke akusamele bephushe ngaza kwethu, abanye abangekho kule top 10 kusamele bephushe besebenze kanzima. Sawumele besebenze kanzima engathi kuphela ngikhuluma nge-top 10 mina njengamanje engithendayo. Bayengekho umculo kaMaskandi lana ukuthi phela ngeke uthi uNkosi Nophunyuka usekhona. Sanibonani bafowethu. Ukhona ngizoyapha. Amagolide. Le top 10 elapha efakwe ubani uPrince. Uyayi-understand Nophunyuka? Umapolisi angeke ngilokhu ngigide entweni eyodwa lapho. Ngithi mina le top 10 efakwe lapha uyayiqonda yini wena? Ngiyayi-understand i-top 10. Iyo. Kuchaziwe ngayo. Siqiniseko mfethu ukwabingelela siqiniseko mfethu ngathi ubufuna ukukhuluma siqiniseko. Awukhulume Cha, sanibonani ngani zakwethu niyaphila. Ey'ntombini nasemadushini akhona sanibonani ngani zakwethu nabethi sonke futhi mina ngiyawathanda amadusha ngoba nempatho. Sanibonani insizwa nani mabhoxongwana abanikhona. Sanibonani nonke abafowethu eniqondile kanye nani-ke futhi maxuku ngeke ngize nginishiye ngaphandle ngeke sibe lutho ngaphandle kwethu. Sanibonani bafowethu. Sanibonani ngani zakwethu. Cha, wemagolide cha vela kulento esengiyiqaphelile-ke njengamanje eyenzakalayo kuMaskandi. Ngiyacabanga ukuthi iLady House iqhathile impi la kuMaskandi. Kunempi eqhatheke nje esithubeni after lezi gameko zoThamara. Ngabona lapha uMenzi kanye nalensizwa le umfokanala uLimit. Ngiyacabanga ukuthi le yampi mfowethu le yampi-ke leyana akuyona yomlomo kodwa eyengoma. Ngibona la ngikade ngi-check-a nje indlela okusekuthengiswa ngakhona. Ngiyabona ukuthi kunempi enkulu la. uLimit uya-overtake uMenzi ngapha une-album edayise kahle kuleli viki. uLimit ungena ngama-albums amabili ile yayino chance awayikhipha ngo-2023
mase kuzoba ile album le yangonyaka odlule omabili bafowethu kwi-top 10. So ngiyabona ukuthi izinga lokudlala komculo likhuphuka kakhulu njengamanje. Le mpi kinjani? Ngibona le mpi le engazuthi ma kukhona ongazoqaphela kulezi inkunzi ezimbili enayiqokela zona noma ezike zavelela endimeni mhlambe for 10 years. Ngibona ngazuthi nanini le yampi izogcizelela ukuthi seyiphelile kahle i-competition. Engathi i-competition isiya kwenye indawo njengamanje isiya shifta la ekade ikhona. Since-ke nalo engathi sekunokuzibana okukhona. So ngiyabona ukuthi impi manje sizolwa ile yengoma kaMenzi noLimit. And uLimit neStwick ngi-expect ukuthi overtake uMthandeni ngama-monthly listeners. Mayo-update and Spotify ngi-expect ukuthi bese ngaphezulu indlela akhuphuka ngakhona. So bafowethu inhle kakhulu bafowethu into enikhuluma ngayo. Ngiyabona noPhunyuka noMagolide ngathi anikho on the same page. Kodwa-ke ekugcineni kosuku bafowethu i-reality injengoba nje injalo. Mhlawumbe-ke la enganinceda khona ngizwe ngazuthi kuney'ngoma engathi ayina message. Ngizwe ngathi kuney'ngoma engena message. Ngize kuthinteka igushi lapho. Ngezwa kuthinteka neParis wangathi ingoma engena message. Ngiyacabanga ukuthi leza ingoma awuthi ngiyacabanga ine message. Sewukuthi nje kuphela simnandi. Ngoba phela i-message akumele intaze nje yodwa yabona. Intaze nama-keyboard. Cha i-message kumele ihambe futhi nobumnandi bengoma. Yabo so mhlawumbe mawukuthi awuzwakalanga umnyalezo weParis. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe umuntu ongenadali loyo ongaba nenkinga yoku-understand i-message yeParis. IParis ngiyacabanga ukuthi uma unomuntu wakho lezi zinto ezibizwa ngama-trips noma ukutravela. Ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu ongafisa ukuyoshaya umoya nomuntu wakhe. So mayethi bengifisa nami ukuthi noma mayethi ngiyayithanda into enhle amandla engenawo. Ngiyacabanga ukuthi nawe lapho ngasekhaya makwenzeka mhlawumbe ulaludla isikhokho nentombazana noma mhlawumbe uze kuphoqo ukuthi uyivuse ngamagwinya ekseni. Nawe futhi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ukuyikhiphe nje mhlawumbe uye la eCape Town. Singasayi-ke eParis. Sengikhuluma nje ukuthi niyoshaya umoya nje eCape Town. Nike nishaya umoya. So leyo nto-ke umnyalezo loyo omuhle kakhulu emntwini ofisa ukwenzela into enhle mhlambe umuntu wakhe uthola ukuthi mhlamba akanawo amandla. Ngiyacabanga ukuthi i-message nje leso bala ezingeke lokhu siphikisana ngayo. Masiya kwegushi khumbulani bafowethu ukuthi igushi nawo umnyalezo. Makukhulunywa ngemali yesokisi lapha nakuthiwa sidla imali yesokisi eSandton. Umnyalezo lo kusho ukuthi oqondene ngqo nomuntu nomhlaka-1 yabo umhlaka-1 ngamgcina drive itekisi umfowethu. So ngiyacabanga ukuthi lo message le iqonde ngqo komhlaka-1 ababeyiphilise ngemali yesokisi abo befonqa imali la beyishuthekela emasokisini. So nabo bafowethu basuke benzelana njalo ukuthi bekwazi ukuthi benzele mhlamba abantu babo izinto ezinhle. Ukuthi nje kiwe eSandton kuyokhithizwa lokho okuyokhithizwa kujatshuliswa abantu iy'nqandamathe zabo abasuke beyithanda ngaleso sikhathi. So umnyalezo loyo kuwukuthi nje kuphela awuyona i-target kubona wonke umuntu. Uspecific-ke lo mnyalezo ubhekelelene ngqo nomuntu osemva kwesteering. Ingakho even nako-music video ubona ukuthi kunetekisi laphayana. Kunetekisi laphana ingakho ubona amatekisi edominate ngoba leya nto yayikhuluma ngabo. It's all about bona. Lo mnyalezo oqonde ngqo kubona. So abafowethu ngizolinda mhlambe mawukuthi mawukuthi mhlambe khona i-message esala khona noma bilona liphi artist. Kodwa mawukuthi khona i-message engezwakali khona cha mangiyithola mina ngizonazisa. Mangayitholi futhi ngizosho ukuthi hayi lena-ke ukubuza ngifundane nawe isiqiniseko. Siyezwa mhlawumbe yabona njengomthandi nje siyabona nengoma ehamba kabi lapho umubi kamnandi. Umubi kamnandi manje ku-Spotify awumeli uyahamba. Mhlawumbe indaba yomlayezo yini ongayisho mhlawumbe umlayezo wayo mhlawumbe khona mhlawumbe uzothi ayi ingoma angiyazi ingoma kaMthandeni enomlayezo. Because umubi kamnandi mhlawumbe uzothi ingoma yobumnandi nje yabona ngokungena ethaveni ngizwe idlala. Kodwa umlayezo wayo mhlawumbe uzothi akayiqondi. Ungathini mhlawumbe ngalokho?
Afowethu ingoma efana lethi mubi kamnandi ngiyacabanga ukuthi lo myalezo lana ucashile kancane ke wona. Yabo ucashile kancane kumele u-challenge umqondo wakho ukuze uthole umnyalezo wale ngoma. Yabona kunomuntu wesifazana ukuthi mawumbuka umuntu wesifazana akushiyo ukuthi mubi yabo ke umbono ukuthi lo ufana nobaba wakhe ke lo yabo umbono ukuthi wakhisa kwababa wakhe lo futhi ngathi usandojinyana njenga kodwa lo muntu loyo we Prince njengoba nje kuwubusika kanje uzombona esekhulelwe njalo mhlambe ngo-August noma ngo-September uzombona njalo esephusha isiso okukhomba ukuthi kunempisi emjabulisa ejabule ngalomuntu bahappy muhle lo muntu kulempisi le wena umboni nje ubuhle bakhe kodwa kulomuntu lo kunomuntu mfowethu amjabulisayo lo abaphila kamnandi mfowethu ba right nalowo muntu so wena mawuthi mubi umuntu wami kokusho ukuthi mubi kamnandi ke mfowethu ngoba phela nangu mina uyangijabulisa nangu mina ngimbone emuhle so into kanjalo mfowethu engicabanga ukuthi umnyalezo othe ukucasha yabo. Sakhona sizwe esiqiniseko uthani mfowethu esiqiniseko ngicela ungisize la kulale ngoma le elokhoza le ekhishwe ama NND International le eno lokhuzana umthandeni la khona umthandeni awuthi manje laphayana besinokuphikisana nje namajitha ngala uthi nene laphayana leli uthi lapha uthi leli kadi ngilazi ngawe noma leli kadi ngilazi ngawe ilapho nje la sinokudideka leyo ngoma leyo mfowethu nomqondo sobala kakhulu leyo ngoma leyo ikhuluma ngendoda efebayo noma eshithayo leyo ndoda leyo mase kuba mayisibanjiwe iyayiphika yonke lo nto leyo ithi mina anginawo nanokuba nawo ke lo WhatsApp lo TikTok anginawo nanokuba nawo isibanjiwe indoda ukuthi khona into eyenzayo wrong lapha efonini kusuke ipage ifoni kwathola izinto ezwrong yona isiyaphika manje yabona isiyaphika manje iphiki ukuphikwa iqala lapha njengoba nje sekuthiwa lelo kade ngilazi ngobani lapho sekusulelwa ngomuntu osokusho ukuthi osondelene nalempisi so leyo nto leyo message le isobala kakhulu. Yeah, okay. Ngiyakuzwa. Ngoba ngeke ngasho majuseni uthi ikadi la akasho ukuthi ikadi. Manje ngiyazi bengizama ikadi intombazane engayiphethe kahle bafa. Lamantombazane lawa nje alula lawa yabona makuphuzwa. Noma ethokozile amajila kuthiwa asibizeni ifele. Iwona ke lawo iwona ke amakadi lawo. Yazi ngisho ngibona athi ngisazama ukucabanga into enisho nithi ikhadi lingenaphi ikhadi la kule nkulumo le khona njengamanje isikhathi yabo njengamanje-ke ngiyithanda lana-ke bomanje sikhuluma ngabaculi manje abaku-top 10 wonke umuntu akabuza ingoma kulabaculi abaku-top 10 abahamba phambili ngoba bacula iy'ngoma enemlayezo manje sikhuluma ngabaculi-ke manje lana ngoba nami bengizoncoma ngithi siyabonga wesibonga umthandeni umthando lwafeaturishwa nje ey'ngomeni njengamanje kutrenda yena njengamanje wonke umuntu sisemoyeni umuntu sikhuluma ngalabaculi abaku-top 10 sikhuluma ngabaculi abakwi-top 10 okwamanje la sikhulumi ngento engekho lana ngemfeketho sikhuluma ngama-artist lana ahamba phambili yabo ngiyajabula mina ukuthi hawu anisweni wonke umuntu manje ubuza nje ubuza imibuzo kwi-artist elihleli phezulu SK nabanye abanye balandela nibuze nangolimithi awu noma ayinkinga wemadoda umenzi nibuze nangomenzi nangolimithi sikhuluma ngabaculi abala ku-top 10 bakethe nisiyekeni manje uNkulunkulu wami ngabantu abangasekho emculweni abangaveli indawo umthandeni nayo la khona ngaze cha umthande la khona sibonga ukuthi uyabona manje sithenda yena lapha kuma-NND shembe uNkulunkulu wami wekhona la kathi khona sizinsizwa suka amadoda sizinsizwa phansi kwanongoma awu uNkulunkulu wami ngisakazi ngisho ingoma lele sizinsizwa phansi kwanangoma sinayo asona makhothanqoko
Ayabona manje sikhuluma ngabaculi, sikhuluma nge-top 10 la. Umuntu ongekho kwi-top 10 abahambe beqale phansi bosebenza kanzima. Bagijima bathi bosebenza kunzima kubi. Akudefendeki. Akudefendwa lana sikhuluma nge-top 10 la. Sikhuluma nge-top 10 umculo wakithi nona ama-artist akithi aku-top 10 ahamba phambili lapha online andize emoyeni top 10 ongekho kwi-top 10 akahambe eqale phansi kusamele sebenze kanzima bebuye kubi uyabona ke lena iphikeka ayidefendeki